Ngikubingelela abalandeli be-channel sesichazekene amaphupho igama lami nguHlengiwe isibongo ngwakwambothoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngike ngichaze enye into bafowethu ngibone ngazuthi ithi ukugeja kancane noma iyenze izinto zibe nzima ezintweni esizenzayo. Ake ngaze ngithathe isikhathi eside. Ake ngithi wenza umcimbi ekhaya lakho uthola ukuthi unesifiso sokuthi umcimbi wakho uhambe kahle. Nakho-ke usuyathatha inkomo yakho noma imbuzi yakho suyiphuzisa umuthi ukuthi angazi cupheka izinto ezithize okwenziwe ngazi kube kanjani mhlawumbe angiyazi inhloso yakhona. Kodwa into engishoyo ile ethi ufake umuthi embuzini yakho ozoyenza ngomcimbi, ufake umuthi enkomeni yakho ozokwenza ngomcimbi. Umeme abantu ukuthi mababe khona kulo mcimbi. Kulo mcimbi kunabantu abangawusebenzisi abazoba khona, abantu abazoba khona kunabantu abangawudli umuthi. Kunabantu abangazihambi izinyanga. Kunabantu abangahlangene nje nomuthi, abangahlanganisi lutho nomuthi. Ufake ekhaya lakho uthi umuthi olimaza umuthi onjani. Umuthi nje bakwethu umuthi. Ngaleyo ndlela abantu abafika ekhaya lakho-ke manje mabephindela emakubo nalo muthi owena ofaka enkomeni abazowuthola enkomeni. Ithini indaba yalapho? Labantu bamemile abangaka ukuthi mabeze ekhaya lakho bezohlanganyela nawe. Mase ubangcolisa ngomuthi, uzobageza kanjani? Lemndeni esesigodini sosizi ecela nisithwasele, nisikhiphe amabovu, nisikhiphe ebunyangeni, nisikhiphe lapho. Angithi bakhalela ukulandwa labo bantu, bashiswe izikhwama, bashiswe yonke into. Njengoba umemile, kunabantu abenzelwe yonto. Babashisa abantu basemakuba izikhwama, abasawuthinta umuthi, bahlambulula idlozi labo. Ngaleyo ndlela phezu kwabo izinto sezisebenza ngomoya, sekusebenza amanzi abusisiwe, sebesebenzisa izinto ezingenawo umuthi. Uyabamema ufuna bebe semzini wakho. Usufika wena ubiza sibanibanyana wakho omthembile, umfakela izinto la enkomeni. Ngalesikhathi segoduka loyana ufike edlozini akasahlambulukile. Ithiwani indaba yaleyo nto? Usedlile wadla into akade ayishisa abantu bakubo, wabashisa, wayigeza, wasebenzisa umoya nje, wasebenzisa ingilosi nje phezu kwakhe yesithunywa lokuthandaza. Wena nje usumdlisa lento leyo. Niyenzelani leyo nto? Uyalazi isicala lapho lingakanani ngoba lowo mcimbi wakho nje uwodwa vele kwayikona ukuthi usufake leyo nto. Angeke usahamba ngendlela. Ngiyakutshela mina. Isilwane leso soqale wasigwinyisa umuthi. Leyo nto vele ifike edlozini inomuthi nje onjalo nje. Inenzani? Umuntu mayenza umcimbi isilwane uyasibusisa webakwethu amanzi. Uthatha amanzi uwasibusise. Nisidlisa imithi nisihambisa sinezinto ezithize. Leyo nkomo iyofika njengoba injalo edlozini ngoba ihlambulukile ngeke iziyamukele. Into engahlambulukile idlozi elichithayo wena uyayibuyisa uyifaka ekhaya. Idlozi lakho liyakutshela ukuthi hambani yokwenza amagobongo, niphendule, nibalande lapha esigodini sosizi. Musani ukuthi nisimasi bakwethu. Nibalande laphana nibasize, nibashise yonke lento. Kodwa uthi ngosuku obusuwenza ngalo umcimbi ufake umuthi enkomeni. Izokwamukeleka? Ngeke iziyamukeleke. Lemndeni oyimemile ngeke uzube namandla ohamba ufuna uyigeze. Kodwa kuzokwenza njani? Uzoba khona usizi phezu kwakho. Uzovela umakhelwane uvele njengomuntu othakathayo komakhelwane ngoba ubanikeze into eyimfihlo ongabatshela ngawena. Balokho bevela kuthiwa usibani unokuganga okuthize ngoba amadlozi abazokukhomba wena ukuthi wena unjani, uphatha umuthi wena nje aze kuthiwa ungayi kodla khona ngoba uzodliswa into. Hayi boba kwethu musani kwenza izinto ezinifaka enkingeni nithi niyalungisa. Ibhekisise into. Musa ukwenza into ezoba nesisila ezosalela ngelinye ilanga fanele uqale phansi uhlehle uyolungisa leyo into. Uma wenza umcimbi wakho ungayenza lonto ekhaya leni nihlanganiselana ninodwa ukuthi nicuphana ini. Ungawubizi umphakathi ubizile into enjengaleyo.
ngoba uyabangcolisa. Kusasa bazuma bekukhomba bethi ngumthakathi ngoba idlozi lakho nelabo lizokuveza kanjalo, kuzoba buhlungu. Isilwane siyabusiswa kwaphela nje. Siyabusiswa bafowethu, sibusise ngamanzi. Uyabona? Kuze into yakho izohlambuluka ifike nakubantu abangasekho ihlambulukile. La mabhodlela nigoxisa wona niyenza yonke into ngeke azanisiza, azongiphendukela. Ngiqhubeke futhi. Ngibuye ngingene endabeni ethi ngiphezu kwawo le ngoba kunabantu uthola ukuthi umuntu ukhuluma naye indaba elula kakhulu. Umchazela ukuthi ayenze nje, enze nje. Kalula nje. Umfica umuntu eseyenzile leyo nto ingalunga, akulungi kanjani. Bafowethu, khona into engifisa ukuyicacisa. uNkulunkulu nedlozi basebenza ngezwi nomoya. Uma idlozi lakho lithi wena phezu kwakho kuzokwenzeka ukuthi kuzokwenzeka. Uma uNkulunkulu ekunikeza isibusiso ukuthi phezu kwakho kwenza ukuthi lokho okucelile kuzokwenza efanele makwenzeke, kuzokwenzeka. Uzokubuzela edlozini lakho uthi le ngane lena ngimnikeze ukuthi kuthiwa munikeze ngoba wenza kahle kanje. Makuthiwa unganikezwa kusuke kuthiwa unganikezwa ngobani? Ngoba khona ungakwenzi kahle. Ngoba uyilaleli imiyalelo yabantu bakini abangasekho. Abantu abangasekho baphethwe ubani? Baphethwe uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, ofuna into ehlambulukile phezu kwedlozi, ofuna into ehlambulukile enenhlambuluko ehlanzekile. Uyabona? Okwenza ukuthi umuntu uma sengimchazelile into uthi akenze kanje, lonto le isuke izolunga. Kodwa into ekhona enziwa abantu uthola ukuthi uchazela umuntu one information eningi ekade ayisebenzise kodwa engamsizi noma engamlekeleli. Kade wawusebenzisa indlela eyodwa yokwenza izinto engakuleki kwenziwa yini? Ngoba wenza ngendlela engafunakali, uphethe izinto ongayidedelile ezingadingakali edlozini lakho. Nengilosi mina engizokuchazela ngayo noma ngengilosi efanele ifunakala noma ngabe kuthiwa ingilosi yasezayo noma ingabe kuthiwa ingilosi yakesechibini noma ngabe kuthiwa ingilosi yakashembe noma ingabe yakhe uphi ingilosi. Ingilosi bafowethu isebenza ngezwi nangomoya oyingcwele nangabantu abangasekho qha. Lalela-ke. Sesikuchazelile ukuthi hamba wenze kanje, wenze kanje, wenze kanje, wenza kanje. Uzenze lezi zinto. Nanku umuthi ugcwele indlu othembele kuwona wena. Ingilosi yalelo sonto nalelo sonto ayihlangani ingilosi nomuthi. Izoneda ithi mayifika egcikeni lakho ngeke izingene. Masuthi awu basichazela into ezingekho. Hayibo. Njengoba lokho engichaza ukuthi ebantwini abangasekho bathi bacela ukuthi nibashise izikhwama. Bacela ukuthi bahlambuluke ukusebenza ingilosi. Uhambe uyocela wena la ngisho khona noma ngabe kuthiwa ucela esontweni lakho noma kuthiwa ucela kephi ucela umthandazo ukuthi wena ufuna ukwenza into ethize la ekhaya bawulethe umthandazo ufike ungakusebenzeli ngoba ungcolile kugcwele izinto idlozi elingazifuni vele lithi ziyekiseni lona. Nabothi niphambanisa kanjani? Umthuma umuntu uthi akahambe anikele kanje ahambe umuntu anikele abuye athathe lezi zinto lezi abuye nazo noma angazi adide nezinto zakhe athi edamandla awekho amandla edengilosini bakwethu. Kuphelele ingilosi kaNkulunkulu kuphele kanye nengilosi abantu bakini abafuna ukuthi bahlambuluke phezu kwakho babheke ikhaya ngesimo sokuhlambuluka. Manje nina niyayiphambanisa lento. Ufike ngapha ufuna ingilosi ikulekelele kodwa nazi nezishaqane ngapha. Ikuphi okuzophasa? Ingilosi kaNkulunkulu ngifuna ukukuchazela. Ayikubangisi. Umuntu ohluphekile la wena. Umuntu ocela usizo kubantu bakubo wena. Uma ungayilungisa izinto zabantu bakini lokhu uphathe waphathana nalezi kwami kuthiwa zishiye ulokhu uzifaka wena kuthiwa shiye ulokhu ufaka uzophakama ingilosi. Ucabanga ukuthi njengoba uhleli nomuthi egcekeni lakho izosuka ingilosi izizokulekelela? Angeke. Ingilosi kaNkulunkulu angeke ayingena ayizilokhothi ingene nje ithatha leyo nto noma ngabe isibusiso ishiye kamakhelwane ngoba wena njani ubophelela ubophila izinto ezingenasidingo elithi idlozi zishiye. Ilapho umuntu uthi uma umchazele khona ukuthi akenze into vele kube wese kungalungi ngoba unezinto athembele kuzona. Angisho ukuthi ngithini bakwethu. Uma ungakakulungeli ukuthi usebenzise ingilosi kaNkulunkulu usazama ngale zinto, zama ngezinto zakho nedlozi lakho imali kuvuma lokho. Kodwa make laqala nje lathi lifuna ukuthi ubenzela umagobongo latshengisa amabhayi bacela labo bantu ukuthi hayibo sikhiphe esigodini sosisi kodwa uthola ukuthi wena njani ufuna ukubakhipha masojika uphinde uhlala nalezi zinto. Akuhlalwa naso bafowethu.
awuhlali nezinto ulokhu uqhubeka waqinqa imithi. Abakwenza cha nginankinga nabo. Mina ngitshela umuntu okangifonele akangichazela ukuthi kula. Inkinga evelayo ukuthi abantu abaningi bahleli nemithi abayisebenzisayo. Ingilosi mayifika phezulu kwabo akulungi. Ifika izinto ishiya, uzocela into, khona into ezokuchazela, uzokucela into. Uthandaze Nkosi, ngicela ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi mina ngichaza amavidiyo nami ubothi okuthiwa kwenziwa kanje, kwenziwa nje, wenze ngaleyo ndlela. Kanti nansi imithi yakho awuyilahlile, awuhlambululile nekhaya lakho lelo. Usuyajika usuzindlana usuke mhlawumbe uyocela esontweni lakho noma uyocela la ucela khona. Uzobona wena into ingalungi kuwena kodwa ubona umakhelwana eba nalento oyifunayo. Kanjani? Akasebenzise muthi, akavike ngalutho, umisa uNkulunkulu nje qha nedlozi lakubo. Uzobona into oyicelile ivela kamakhelwane. Ngobani? Isibusisa sibuyele emuva. Into esuke siphumile kubantu abangasekho ukuthi hambani ipho usibanibani. Nifice usibanibani wenze ezinye izinto, ufice usibanibani akalindi, ufice usibanibani uney'ndaba zakhe nje zasemhlabeni zemithi. Angisho ukuthi ngiyayigxeka imithi, vele abaphiwa umuthi baphiwe beyophiwa amadlozi abo. Kuyenzeka futhi kwayiwena idlozi lakho uma lifuna usebenzisa umuthi lizoyalela wena. Umuthi awufundiswa omunye umuntu, umuthi ufundiswa yidlozi lakho. Yonke into ngabe likufundisa ukuthi ngathini, ugaya kanjani impande makuthiwa uyofunda ugaya, likufundisa khona ulele litshela uhlanganisa into ethize, uhlanganisa into ethize. Uma lifuna ukukufundisa izulu ukuthi ulisha kanjani izulu, liyokufundisa ukuthi uhlanganisa lokho, uhlanganise lesi. Asikhuluma ukuthi sikhuluma nje, khuluma ngento eyenzakala ukuthi idlozi maliqonda ukukunikeza izinto likufundisa, likufundisa lezo zinto lona. Mase liphinde lenze nje likubambe wena ukuthi wenjani, ungabe umuntu othanda ukuya enkonzweni. Ngitshele mina izinyanga noma abantu abaningi abebelaphi bendabuko isikhathi esiningi indlela yabo ayibheki kephi esontweni, ngoba kuyakhethwa, ukhethiswa kube kubili ukuthi la phezulu kwakho kuyoba khona nje umnyanga. Ingilosi yayibona ukuthi hayisebenzi kakhulu lapho. Ngobani? Into yabili ngapha. Ukuhlanganisa isonto nalezi zinto, isonto lifuna inhliziyo ethize. Ukusebenzisa umoya wesithunywa kufuna inhliziyo ethize ejulile kumuntu. Manje njengoba edalelwe idlozi lakhe limnike lokho, lowo muntu kunzima ngesonto ngeke noma engaya kodwa akaligcini, angeke azagcina ukuthi insuku zonke wenza lento yesonto. Uzohlala lapho noma athembele kulowo ngilosi noma eyazi, kodwa nje akayena umuntu ohamba isonto ngoba isimo sakhe simubambile ngalo msebenzi. Manje nina abantu basemakini mabevela becela ukuthi cha nansi indlela, mawuthi unesithunywa, isithunywa musa uhlanganisa phela nalezi zinto lezi. Uma wenza umcimbi musa umcimbi wakho ukufaka umuthi. Mawuthi uyonikela ihlambuluka, makade uyocela esontweni lakho akuhlambuluka, kungabi khona umuthi ngoba ingilosi mayifika ngeke kuze kube kuhle, ngeke izikulekelele. Ngiyabona izoma eceleni nje bakwethu. Yilonto engifuna ukuyisho leyo namhlanje, okwanamhlanje nisaleni kahle, ngiyabonga.